Nifunulelani ngemvunulo kaZulu? Nifunelani? Ngihlola umhlola mina ujama kuzeliwe. Seningakhuluma nje nikhulume enekuthandayo. Kodwa iqiniso nje limsulwa nje le. Lento ngiyikhulume before even ungezwe azayikhuluma. Le ukuthi akwazi no ngeke. Ngeke. Siney'nsizwa kwaZulu. Sinamabutho kwaZulu. Sinamadoda kwaZulu. Sinamakhosi. Sinamasiko mpilo eswaphilayo. Sasifundiswa inhlonipho. Saphinde futhi sazalwa nje sivele nje induku. Makufanele umuntu ashawe nje siyazi umuntu ufuneka ashawe. Ngeke sincetheze. Yabona njengoba kubhizi nje la abantu bebhizi bebanga umsindo bememeza bekhuluma yonke into abayithandayo la ku TikTok nakuphi. Asihlali ku TikTok madoda. Asihlali nje ku TikTok. Asihlali futhi ku Facebook. Asihlali ku social media. Sihlala la emgwaqeni sihlangana nani la emgwaqeni. Ngathi kuzofunana ibhenge ngempela into enikhulumayo la ngempela njengamanje. Because this is disrespect beyond. Angazi ukuthi ngayichaza ngithini. Lento ngayisho ipostwe ubani uyenzi. Eposta lento le emvunulo le ukuthi akwazi no man akwazi ngeke. Siyanika indawo yenu ukuthi qhubekani nenze ubutabane benu ngendlela yenu asiniphazamisi. Kodwa aniza ukuthi manje bese nizothatha le mvunulo leligugu lethu siwuZulu nisibukise ngezizwe. Niyasidelela nina ngempela manje. Niyasidelela yabona futhi nisidelela kwangempela if futhi kuukuthi itabane zithi manje njoba iqhubeka idelele ikhuluma konke ukuthanda kwazo mazithi manje akube ukuthi kuyaliwa ke ukuze babone sazidlala masithi abahlukane nemvunulo yethu abasho angizukubiza igama lamuntu mina yabo kodwa shonini mawukuthi kufanele nibone yabona njengoba sikhuluma eyabantu bokufika sikhulume abantu abasichaphazayo asizukuchashazwa ke futhi na yini akudlalwa phela la yabona nje akudlalwa nje la akudlalwa la hlukanani nemvunulo yethu ngisho ngathi umuntu uyagcacelwa kwenzakalani asazi nanokuthi yini umcaco onjani lo kucaca amadoda kanjani ngoba phela ukhona umshado omhlophe anenze ngani umshado omhlophe Mama kuvunulo kusuke kwenziwa umshado wesintu. Ngizowubiza ngomshado ngoba ngenzela ukuthi wonke umuntu understand ukuthi ngikhuluma ngani. Kuzoshisa impepho kwenziweni kuhlanganiswa umndeni kube nezinyongo nabantu abadala nezinduna nezinsizwa na wonke umuntu okufanele babe khona nezintombi ezizogida nabantu kube nemfundelo kwenzeke yonke lezi zinto ezenzakalayo eziyisintu eziyisiko mpilo lethu. Manishada nifaka imvunulo nithini? Ubani lo lomkhongi lo ohambe nalabafundisi laba abafundisi abadakiwe laba. Kwayena lo mfundisi mina nimtshela ukuthi kusho mina ngathi kwabona labafundisi abangasile laba. Yezwa. Sodom neGomora labhubhiswa kodwa namhlanje sibona abafundisi bebhizi nje nodoti. Babhizi nodoti. Mase kuzoba yilabantu okuthiwa obaba abadala ucabanga nje umnumzane nje umnumzane ubhizi nje uzokhuleka siyakhuleka ukhuleka ini khuleka lenye indoda kwenye indoda musani ukuseyisa nini yabona futhi ngiyazi ukuthi vele izobuya zizela mina umuntu agadi into ayikhulumayo mina ngoba sohlangana endleleni sibhonyane nje straight kuvele kucace ukuthi mawukuthi kuyaliwa kuliwe nikhuzwa ngento esimple hlukanani nemvunulo yethu especially ke ngeke usuke nje imvunulo ihlukene kaningi ngabe angeke usuke nje uvela ufake noma yiphi imvunulo kunemvunulo yamakhosi kunemvunulo yesilo engafakwa omunye umuntu
ngoba nina nakho niyadlobongela-ke nahlula ngisho abazali-ke bani-understanda ukuthi ninje nathi saze sagcina sithi hayi siba-understande sibahloniphe. Mina nje honestly nginqwaba abantu abayitabane engibaziyo, ngiyahlala futhi nabo angijaji muntu kuphela, kodwa angifuni umuntu angidelele. Yazi indawo yakho, stay in your lane, ungiyekele nami ngihlale kweyami lane, ngiqhubeke ngibe indoda le ngiyiyona. Sizele iy'ngane zabafana, asisezukwazi manje ukukhuluma ney'ngane zabafana siyifundise ngesintu, siyifundise ngamasiko, siyifundise ubudoda ukuthi yini ubudoda, ngoba nakho sesithreatenishwa iy'tabane. Le nto eniyenza la ku-social media ningasijwayeli kabi nina, ningasijwayeli kabi nonke, futhi nonke into nje yesitabane. Mina ngiyanitshela-ke mina ukuthi ningasijwayeli kabi, futhi uma ukuthi umuntu unenkinga asho aqonde mina ngqo, angiqonde nje, sihlangane lapha sishayane kucace ukuthi ubani indoda phakathi kwethu. Ayisizukudelelwa iy'tabane, niyasiprovoka phela manje, you're provoking us. Mhlawumbe kumele abantu ba-understand ukuthi makukhulunywa ngoZulu kukhulunywa ngani, ukuthi yini amaZulu. Hey, kunamabutho kwaZulu, amabutho ngiyingxenye yalelo butho. Sibonile ophakela umthakathi beyikhuluma lento, ungizwe nje beyikhuluma kuyena yedwa ungizwe okhuluma lento. Sonke siyinsizwa zakwaZulu asihambisani nalo doda eniwenzayo. Siyazi vele kunabantu abanivikelayo, kodwa nibancane kabi, anibaningi nabo labo enithi past 10 past 9 whatever lento eniyishoyo 10 past 9 wara nibonana nabo ebusuku. Asingene thina lapha, sinabo imsana usijwayela, niyasijwayela nina straight. Siney'nkinga ey'ningi kabi esisafocus kuzona, emakhomishini ney'ndaba zona, nathi imthetho nayo yonke le. Musani ney'ndaba zabantu bokufika, musani ngifuna sinake nina, sizoninaka. Manifuna nisinake sizoninaka. Yekani lokho nisithuka la ku-social media, yabo. Nalabo mama laba bangasili laba abathi sizele thina, sizele iy'tabane khuzani iy'tabane zenu zihlukane nemvunulo yakwaZulu. Simple. Hawu. Hello Mzansi, welcome to Umgosi waseMzansi. Nangilomnye ibhodi wemZulu ugqizelele endzabeni lekhulunywe ngizwe emchunu uthi ngishaya sitembe enkulumeni yangizwe eningile ngayikhuluma into lefana nale yokuthi alendzaba yetete abantu ukuthi uMatshada agqoke imvunulo yemaZulu uthi i-wrong lento leniyenda, ukuthi we don't have a problem with you guys asemgceki siyaphila nato titabane vele kude lesitokwenda, kepha lapho seneqa elayini, lapho senecamuqe alikungamelanga ukuthi nimeqe because nigqoka kanjani imvunulo ayethu yakwaZulu, ngigqoka kanjani imvunulo lomnye umthola agcoke ngisho imvunulo yesilo kanjani. Uthi nalabafundisi lababhedzako nalabadodza labhedza kuhamba yoma emagedeni alamanye amadoda ayolobolela lamanye amadoda. Uthi mhlolo muni lena niwendako la South Africa, uthi ukhathele ukuthi nitoloku nibuya lana netitabane nithi yana labakhuluma kuma-after 9, uthi nje yena niqale nikhuluma ufuna kunibhonye. Uthi bakhathele indzaba yetitabane, titabane atiphile impilo yadade ilobolane, waye mati funa kushadana tengashadani nge-white wedding, waye kufanele tishadane ngemvunulo yakwaZulu, waye bangqolise imvunulo yakwaZulu. Hayi, this guy is fuming kesana, he is spitting umlilo. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.